Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kuzo zonke izindawo enilalele kuzo izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa ukuba kulabo abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanofakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilaleleyo ukuba ufinyelele eqinisweni nasebungcweleni egameni likaJesu Kristu. Imininingwane ozosithinta kuyona ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nifakazelana ezifundisweni zenu ukuthi niyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi kuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube cherisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Sizothatha lo mzuzu bazalwane samukele umfowethu umfundisi uMhlengizondi nomfundisi uDlamini ozobe sihola ngezwi lenkosi uJesu Kristu egameni elihle lenkosi uJesu Kristu ukuze bonke abazalwane bakhululeke egameni lenkosi uJesu Kristu. Simdumise uNkulunkulu ngomoya neqiniso. Ake samukele umfundisi uMhlengizondi. Siyambingelela bazalwane. Amen. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyambingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Amen. Siyanamukela sibonge uNkulunkulu ukuthi alethe ubuhle bakhe naphakathi kwaleli khaya. Socela nje ukuthi uNkulunkulu aqhubeke asibonakalise emandleni akhe ngokuthi asiphe ukuqonda nanokuthi konke okutshalwayo kube nemiphumela emihle ngokuba akwenzeki ngalesikhathi sibhekile kepha kuyatshala. So uNkulunkulu emuhle-ke umsebenzi wakhe usebenze umsebenzi wawo ngezwi lakhe kufezeke lokhu uNkulunkulu akufunayo ngokuba uyena owazi inhliziyo zethu. Kukho konke-ke okwenzakalayo sinika yena udumo simbonga sicela ukuthi nale nkonzo ayiphathe ngendlela yakhe uNkulunkulu. Sinamukele futhi nonke bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Ake sisukumise umfundisi uDlamini ozobe siphethe ngezwi. Amen. Kanti Jesu wena nami njalo noma ngihamba endleleni enzima. Kanti Jesu wena nami njalo noma ngihamba endleleni enzima. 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 Kanti Jesu wena nami njalo noma
ngihamba endleleni enzima. Kanti Jesu wena unami njalo, uma ngihamba endleleni enzima. Endleleni enzima, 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 endleleni enzima. Oh, Jesu, wena unami njalo, uma ngihamba endleleni enzima. Oh, Jesu, wena unami njalo, uma ngihamba endleleni enzima, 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 endleleni enzima. Hallelujah. Amen. Ayibonge inkosi. Alibonge igama likaJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Bingelele phakathi kwekhaya egameni likaJesu. Bingelela ugogo omkhulu. Ayibonge inkosi. Bingelela abantwana abakuleli ikhaya egameni likaJesu. Ngokomthetho kufanele kube ugogo. Hallelujah. Osamukelayo bazalwane ngoba sikakhe. Ayibonge inkosi size kuyena. Siyazi ukuba khona kwethu la sikhona ngalabafana noma umfundisi uZondo Mhle. Amen. Mina-ke ngibabiza ngabafana. Ayibonge inkosi. Abefundisi bona. Hallelujah. Ngogcobo lwabo uNkulunkulu abagcobe ngabo. Ayibonge inkosi. So-ke sitheke namhlanje asike sizohlanganyela ndawonye kuleli ikhaya. Amen. Silethe isibusiso kulo muzi abahlala kuwona. Ayibonge inkosi. Hayi ukuthi isibusiso asikho uma singezanga thina, kodwa ngoba abantu esihlanganyela nabo. Ayibonge inkosi. Sidumisa uJesu. Ayibonge inkosi. Kufanele sigcine sifikile la behlala khona sizoveza ukuthi hayi lento abayiphethe iyaphila. Ngizothatha leli thuba nje bazalwane elincane ngoba ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngikhuluma ugogo engashongo lutho, ngoba size kwakhe la njengomuntu omdala. Siyamcela kakhulu ukuthi kube uyena uzasho thize bese ngiqala-ke ngisebenza ngalo msebenzi engiwuzenela ekhaya. Amen. Amen. Siyakudumisa, Kudumisa, kudumisa, Nkosi, ulawula wena, ulawula wena, ulawula wena, Nkosi amakhosi, ulawula wena, ulawula wena, ulawula wena, Nkosi amakhosi, kufana nawe, akufana nawe, akufana nawe, Nkosi amakhosi. Hallelujah. Bantu bami, cela ukunibonisa ngegama likaJesu. Elithi makadunyiswe. Amen. Hayi bantu bami kubuhlungu manje sengishayise nje no. Bantu bami kodwa kwathi uJesu woshaya uvalo noma ukemzimini nasehleni. Bantu bami nje ngiyambonga uJesu wanenza kanjena nje ningabongilahla noma lo mntwana sengisemgodini nifike nisathi sikalukwazi ehleni nasempini. Bantu bami uyabona lo mntwana bathi nabeyixoxa le ndaba ukuthi nizeza nizongithoba amanqaba nizongituduza ngathi wezingane musani umuza wakalungi imali ndani
siphaqele bathi hawu manje ngasuka ukuthi ngathi kahle okungcono siphaqeleni lekusasa-ke bese kube imali nxa befika ngesonto bathi uqabula hayi ma ngathi mana ngaqabula imali phela bathi awu manje avokuthula ngithi imali phaqele kusasa plastele eqedele bese bezisebenzile napha bathi hayi ngoba uthule thina esizazenzela nje wena umuntu uthule kahle manje saningishayise ngalo lo valo lolo nje lothi unkosi wavuma adlamini ukuthi uyofika noma ngisemgodini njengefundana sokuthi salukwazi ezulwini amen uNkulunkulu anibusise abantu abanilekezele nzima umthwalo beneza uJesu uNkulunkulu aniphe inkosi lathembisa Amen. Hayi. Uyazi siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Iwona-ke amazwi ebengiwafisa ukuwezwa. Amen. Umuntu omdala. Amen. Eqinisweni gogo uma kukhonza uNkulunkulu asimkhonzi ngobuhle bomuzi, asimkhonzi ngokuthi kwakhiwe kanjani njengoba usibona. uNkulunkulu akakhonzwa ngokuthi uswenkile. Amen. Ayibonge Nkosi. uNkulunkulu uletha inhliziyo. Lezo bazalwane. Into nje esebenzayo uNkulunkulu uqobo lwakho. Haleluya. Noma ngabe unjani. Amen. Noma ngabe unjani kodwa inhliziyo yakho mayiclean. Amen. Kunencwadi engivamisa ukukhuluma ngayo nje la kuMateyu chapter 15 ukusukela lapha uverse 17 masinayiqala khona noma kuverse 12. Amen. Engivamisa ukukhuluma ngayo nje ixoxe indaba kaJesu kodwa ke kuzofanele ngiqale lapho right kuverse 17. Amen. Ukuze sizame ukuhamba nale ndaba engifuna ukuyiveza yobuhle bomuntu ukuthi ubuhle bomuntu kuNkulunkulu yini kahle kahle. Mina abazalwane ngikhulelela ngicabanga ukuthi ngiyaziwa kuleli ekhaya of yangazi nganzala ekhaya yangazi lendlela engiyiphilile futhi ngoba angibazananga ngaqala ngaba ilento engiyiyona namhlanje. Futhi ke awukwazi ukuthi kuthiwa uthola ubufakazi. Amen. Ngento ongayibonanga. Into esikhathayo kuphela uma uzwa kuthiwa amakholwa athe hayi labo bayasethuka labo bakhuluma kanje yini qha ukuthi abantu abafundi iBhayibheli. Uyabona uma ngathiwa abantu abafundi iBhayibheli ngoba uyobona kuyo ngabe kuphelile ukucabana ngoba mangikhuluma ngezwi ngeBhayibheli abantu bayobezasho bathi hayi nami ngangafika kule ncwadi. Wayibona indaba. Kodwa manje ngoba abantu abalwayo yilaba abathi bamakholwa. Inkinga yabo ukuthi abafundi iBhayibheli emasontweni abafaka kubona bakhela incwadi ezincane lezi incwajana ezincanyana ezingelona izwi lenkosi. Bese abantu ke bedideka betshenwa ngemithetho yesonto. Ukhona nikhona abazalwane. Batshenwe ngemithetho yasesontweni ebekwa umfundisi hayi imithetho yezwi likaNkulunkulu. Leli mina engikhuluma ngalo. Mase ngikhuluma ngezwi likaNkulunkulu kube ngathi ke manje ngikhuluma isilungu okanye ngikhuluma olunye ulimi abantu abangaluzwa. Amen. Mhlazana abantu bazobayiqonda lento ukuthi yini kahle kahle isisekelo noma umthetho sisekelo wezwi ukaNkulunkulu yizwi. Umthetho sisekelo webandla, ibandla kodwa lehlukene. Alikho ibandla elidala, alikho elisha. Kunaloko into ekhona endala ekhona uKristu. uNkulunkulu abekile ukuthi abantu abakhonze yena. Amen. So ke awungifundele kafishaneke ngizama ukuchaza le ndaba ukuthi ayikho nalento ekutheni umuntu ugqoke kanjani noma umuntu muhle noma ugezile noma akagezanga. Amen. Haleluya. Ngicela ungifundeleke. Incwadi ngokuka Mateyu sahluko 15 verse 18. Ya, qala ku-17. Verse 17. Yeah. Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini Ya, kuze kuhlanzwe ngaphandle kulahlwe ngaphandle Amen. na ya, kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhlizweni lokhu okuyikona okuphuma enhlizweni ikona okungcolisayo umuntu.
was. lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Seniyazwa ke leyo nto. Ukuhleba, abantu bayahleba. Behleba ngamagama abantu. Yona ke leyo nto. Ukuthi ugezile noma ugezanga, noma ugoke kahle, noma unezinto ezinhle, akusho ukuthi ungaba nawo umuzi omuhle uhambe esifokweni. Ube nemali uhambe esifokweni. Ube nakho konke abantu abangenako, kodwa uzoya nako esifokweni. Nikhona? Lento nje efunakalayo ukwamukela uJesu. Maye sekusizile uJesu, uJesu ke akahlali kwenye indawo, uhamba emzimbeni njengoba lithi iBhayibheli umzimba uyithempeli likabani? LikaNkulunkulu. Amen. So ke umzimba lo uyithempeli likaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi manje kambe lapha kumaKorinte chapter 6 la ngifuna icace khona. Amen. Khona izaba sesithathe ukuthi sizokhuluma izwi likaNkulunkulu la ekhaya. Amen. Ona izavela le ndaba yethempeli likaNkulunkulu, kodwa ke bright awuqedele le ncwadi khona izocaca kahle. Bese sichaza le yethempeli likaNkulunkulu ukuthi yini kahle kahle ithempeli likaNkulunkulu. Kumele senzeni ethempelini likaNkulunkulu. Kwenziwe ngoba uNkulunkulu umedala umuntu umdale udaka, umakha ngodaka. Kahle kahle isithombe nje. Amen. Emva kwalokho usiyaqala uNkulunkulu uyabona ukuthi sengimakhile umuntu akanyakazi. Usephefumulela kuyena. Ngesikhathi ephefumulela kuyena umuntu waqala waphila. Ingakho la uma umuntu efikelwa kuthiwa umuntu useshonile, amen, asikwazi kodwa lokho kokushona akukho eBhayibhelini. Nezwa bazalwane. And noko kufa funa sikucacise ukuthi eBhayibhelini iBhayibheli malicacisa ngokufa, licacisa ngokufa. Haleluya. Ukuthi umuntu uzofa ukufa kwaphakade. La eBhayibhelini umuntu haleluya. Uma edlulile emhlabeni noma ehambile emhlabeni usukelele. Usebuthongweni njengoba ethi uJesu ngibhekeni angisilona ithongo. Amen. So ke uma ekhulukhulunywa ngethongo, ukhulunywa ngabantu abalele abalindo usuku lwabo lokuvuswa. Sebevukela ekufeni kokugcina kokulahlwa. Lokhu ke lithi iBhayibheli kukhona ukuphila okuphakade bese kuba khona ukufa okunjani okuphakade. Yilo okufa okukhona. Okukhona. Kodwa njengamanje abantu noma ngathiwa sisho thina sithi umuntu ufile. Kodwa eqinisweni usuke engafile usukelele. Uyafa yini umuntu leyo? Akafa. Ngoba usuke esezaba njani? Esezovuka. Yileyo nto okufuna abantu bayiqonde. Ukufake lokho elithi iBhayibheli ukufa kokugcina okutholakala encwadini yesambulo. Lokufa kokugcina ilabantu sebehlulelwe khona ngemisebenzi yabo abangalotshwanga encwadini yokuphila. Abangamemukelanga uJesu, abamukela isonto, bamukela abefundisi babo, bamukela abaprofethi, bamukela zonke lezi zinto ezikhona ezishiwe emasontweni. Amen. Waza ke bright khona ngizobuyela kule ncwadi engiqonde kuyo. Incwadi uMateyu 15 from verse 19. Yeah. Ngokuba enhlizweni kuvela izizinto. Kuvela izinto enjani ezimbi. Ukubulala. Yeah. Ukuphinga. Yebo. Ukufeba. Yebo. Ukweba. Yebo. Ukufakaza amanga. Yeah. Ukuhlambalaza. Nazi ke bazalwane izinto ezenzenjani ezingcolisa umuntu. Akuyi ngokuthi wena umuhle njengoba abantu behlala besho bebalula abantu ukuthi bahle. Kusuke kuyiphutha nalelo ukuthi wena ungathi esidalweni sikaNkulunkulu hayi mubi lo, muhle lo. Ngoba uNkulunkulu umdale yena wazi kahle ukuthi njengoba emakha kanjena umakhelana. Nikhona bazalwane. So ke kuyiphutha ukwahlulela umuntu ngobuhle noma ngobubi. Ukuthi amehlo ethu ayashesha ukubona izinto okungezona. Kodwa phambi kaNkulunkulu kuyisono ukuthi umbone ngemubi, mubi ngani? Ngoba kungenzeka wena umbone ubuhle bakhe noma ubuhle bakho, kanti wena unalezi zinto enhlizweni yakho. Into yenzayo ukuhleba, yilo kukhuluma ngamagama abantu zonke insuku. Yilo kwenza okubi wena phambi kaNkulunkulu njalo. Kusho ukuthi wena noma yena ungambuka emubi, kanti yena akayenzi wena lento yenzayo. Shuthi yena muhle phambi kaNkulunkulu bese kuba wena unjani? Ungcolile. Bese uyesihobweni nobuhle bakho. Ngiyayibona. Indaba ilapho abantu nabayiqondela iBhayibheli. So ke lento yezwi likaNkulunkulu ifihliwe kubantu.
yafihlwa nje njengoba abantu babhalelwe incwajana ezincane banikwa zona egcineni abantu into eyinkinga kakhulu abafundi noma sebenazo. Kunencwadi ebengiyiphethe ebengithi ngizoyifunda la ekhaya ngabuye ngathi okay angiyiyeke ngoba kuzobe ngathi nginempi. Haleluya. Hayi bonke Nkosi le kuthiwa ikhathenzini mhlawumbe likhona nje la ekhaya benginayo ngalibuye ngalibuyisela kumamcele bengilithathe kuyena naye ngifuna ukumvezela izinto eziyimfihlo abangakwazi ukufinyelela kuzona. Njengoba ngikhuluma ngethongo ukhulunywa ngelinye ilanga ngizofika nayo ake ngiyiyeke ngingakhulumi ngayo ngoba mhlawumbe uzongezwa kahle ngcono uzwe mase sokukhuluma yona yayingisiza ngesikhathi ngisangumfanyana omncane ngiyothandaza entabeni ngingakabi nalo iBhayibheli ngidlulela kacele ngiboleke iBhayibheli ngithathe nayo. Amen. Kanti ngizothola izinto ezinkulu laba nje oma baphenduka kushunyelwa ngayo ukuthi hawu kanti sihleli nje kunezinto ezingake zifihlile. Ingakho-ke ngithi mina ngelinye ilanga ngizofika nayo la ekhaya ngithi nansi incwadi yasesontweni lethu uyizwe wena ukuthi ithini ngoba kunezinto ezifihlile nakubeke kunezinto ezinkulu ezishoyo bese kubuya kufakwa imfundiso yesonto futhi abambizi uJesu Kristu njengokuthi uKristu bathi uKristu uyizwa akuseyena-ke lwesimkhonzayo. Amen. Sebebiza omunye engesiyena lo wafela abantu. Yabo. So-ke futhi ingakho befaka imfundiso zokungakhuleki kuJesu ayibonge Nkosi ngoba bayazi ukuthi kunemfihlo engakanani eyenzakalayo umuntu ngoKristu. Amen. Ngicela uqedele writing bakhe. Ngicela uye ngale kule yancwadi engingakhuluma naye. Amen. 1 Corinthians chapter 6. Qaleni vele mana sizokwazi ukuthi sicacise le ndaba yethembele ukuthi akwenziwani ngoba sizokhuluma abantu babhajiwe abalifundi iBhayibheli. Uma ukhuluma ngeBhayibheli ingqikithi yeBhayibheli kuthiwa hawu njengoba kade kuthiwa nje ufele hawu uDlamini usehlambalazile yimina ohlambalazile izwi kanti lento kuthiwa ukufeba akushiwo phela nokufeba ukuthi uthanda amadoda kuphela ukufeba nezinye izinto lezi ezonkulunkulu abantu abayithandayo usufebile uma usunento esenhlizweni yakho ngaphandle kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli baphinga abanye onkulunkulu bangiphinga nabanye onkulunkulu. Uyabo so-ke kusho ukuthi leyo nto ufuna icacise ukuthi uma sowunomunye unkulunkulu usuyaphinga ngoba phela umkhwenyana wakho wena ubani uKristu. Mayicaciswa le nto icaciswa ngokuthi thina siyibandla likaNkulunkulu siwumakoti wani webuli ubani-ke ophingayo yilo osuke waya kwenye indoda wayophinga noma indoda yaya komunye umfazi yafike yaphinga naye kuthiwani uyaphinga ngoba laba babizwa ngokuthi babantu abasha uma bephumile bona beyojola noma bekwenzani bayahlobonga ngoba esizulu ukuhlobonga kwehlukene ukuphinga nokuhlobonga. Akufanele-ke uma umntwana kaNkulunkulu utholakale lezo zinto kuwena yizona-ke lezi zinto ezitholakala zimngcolisa umuntu asahambe eBhayibheli. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 6 verse 1. Ya. Ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile kungabi kwabangcwele na? Anazi yini ukuthi abangcwele bayakwahlulela izwe na? Yebo. Kepha uma izwe lahlulelwa yinina anifanele ukunquma namacala amancane na? Anazi yini ukuthi siyakwahlulela izingilosi na? Alright. Ahluleke la kodwa kahle kusho ukuthi iqale kahle koniza uzokwazi ukuthi wena njengobula uyohlulela ingelosi. Why wehlulela ingelosi? Mayichaza iBhayibheli likhona umhlabelelo othi ibona la abavele emhlabeni ebuhluphekeni osizini bavumile nemizimba yabo yahlushwa yadelelwa ngenxa yegama lami. Haleluya. So-ke lezo zinto ezinjalo izona yizwi kahle likaNkulunkulu leli
elithi ke uNkulunkulu incwadi esambulo lithi ke kuyobe sekuthiwa dedani izingelosi bangene laba abangcwele abavumele imizimba yabo emhlabeni incwadi esambulo ukuthi thina sivumela emhlabeni so sekuthiwa ingelosi azidede ngoba azibuzwanga ingelosi nobunzima thina esiphila kubona emhlabeni ngoba zona into ezenzayo lapha ukudumisa nokuthunywa amen haleluya hayi lengelosi elishiwa abantu ezakhiwa abantu hayi ngokube ingane encane useyingelosi amanga lawo ayikho leyo ukuthi umuntu ngefe ingane encane useyingelosi ingelosi zinye kukhona ingelosi zikaNkulunkulu bese kuba khona ingelosi zikaSathane nikhona amen right ngicela uye lapha ku verse 12 omncane kodwa izasheshe icace le ndaba aqala verse 9 okay kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na amen manje ikabili ke ngoba uma ifuna ize kanje ifuna ibe la iye lapha ku chapter 5 ngoba sizofunda iBhayibheli kusho ukuthi asiyiqale ku chapter 5 ukuthi iziyofika ku verse 6 nje kusuke kade kusuka kodwa ke right now iseduzana ngoba sifuna ukuthi sicacise indaba yeBhayibheli ukuthi kahle uma kukhulunywa ngeBhayibheli akuyona inhlamba iBhayibheli wazi incwadi yokuqala kwaseKorinti isahluko sesi-5 ya kuyazwakala ngempela ukuthi kukhona ubufebe phakathi kwenu akusho uDlamini akusho futhi umhleli akusho uBrian kusho iBhayibheli elikhona la ekhaya elikhona kuwo wonke umuntu ongumzalwane okhonza waza right futhi ubufebe bohlobo olungekho ngisho kwabezizwe nabezizwe elingatholakali kubona ibapha abezizwe laba abangakhozi manje kutholakala ukuthi la bazalwane khona uhlobo olumangalisayo ukuthi ulaba nomkamfowenu ulaba nomsala uyikholo wazabright okungukuthi omunye kini uya kumkayise ya kepha nina nikhukhumele kunokuba nilila ya ukuze akhishwe phakathi kwenu owenza leso sono ufanele ukukhishwa endlini kaNkulunkulu manje emasontweni ngoba abamazi uJesu bahleli nezikhohlakali ngoba abafundisiwe abafundi iBhayibheli so yingakho uma seqhama abantu abafunda iBhayibheli kuthiwa ubasha inhlamba basethuka basehlulela cha yizwe elihlulelayo was kwakuba mina ngokwami noma ngingekho ngomzimba nokho ngikhona ngomoya senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenza okunjalo ukuba egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu uJesu onjalo anikelwe uSathane amen so ke yilezo zinto enjalo umuntu onjalo wenza lezi zinto yangiphoqa manje ukuthi angiyeke ifundo yonke lencwadi nakuba ikhuluma izinto ezijulile engeke size siziqonde abanye abantu abangeke baziqonde waza onjalo anikelwe kuSathane ukuba kwenyama bese kubhubha inyama yakhe ukuze umoya usindiswe haleluya ngosuku lweNkosi uJesu right engeke lo muntu bekhona amen uphela ukuthi bengawenza umsebenzi kaNkulunkulu ayibonge inkosi engeke ikhona labantu abaphenduka ekugcineni bazalwane lo uphenduka ekugcineni usuke ngeke awuthole umqhele lithi iBhayibheli yonke imisebenzi yabangcwele iyokwenziwa njani iyofakwa emlilweni ukuthi ukholwe kahle wenza kahle nowakho umsebenzi uzaba njani uzufakwa noma ngabe lithi iBhayibheli noma ngabe ushile kodwa yoba nomusa ukuthi ngoba wena bowuwenzile okuhle phambi kaNkulunkulu wazi onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu akukusho ukuzibonga kwenu yebo anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na imvubelo engakanani bazalwane encane ibilisa ini inhlama yonke nazi ke la ekhaya vele nani niyavubela amen
khona ujeke ngiyavuka into encane iquza lencane bekwenziwe notshwala besizulu. Amen. Into encane thola ukuthi khona inhlesana encane engaka kodwa ifakwe emphongolweni umphongolo kube sokunjalo. Iyona-ke into ephuzwayo. Wazi Khiphani imvubelo endala. ikhipheni-ke awukwazi ukukholwa bese uqhubeke nento kade uyiyona ekuqaleni. Khiphe lento kade uyiyona ekuqaleni. Awukwazi akubona ukukholwa lokuthi ukuthi izolo wenza ukuthi nanamhlanje noma sowukholwa sowuphendukile usenza lento eyizolo khodwa ibona-ke lokubangela ukuthi abantu bayele ekulahlweni. Wazi right. Khiphani imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha. Niqale manje nibe yile nhlama edinga ubani uNkulunkulu. Wazi njengalokhu ningabangenamvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe. Liphi lephasika? Yileli lokuKristu uJesu phela. Angeke uma uyilanda kahle uyalaphaya ku-Exodus 12. Amen. Bephuma eGibhithe abantwana bakaNkulunkulu benzelwe iphasika ehlane. Amen. Leli phasika kwakuthiwa beze namawundlu beze nethole lembuzi noma lezi izinyana lembuzi noma lenkomo lemini legusha kodwa elinonyaka owodwa lingenasizi bese kuthiwa-ke abalihlabe bese belosa balidle linjalo ngoba uJesu wayengakafiki kwakuseyiphasika lasehlane. Mase kufika uJesu njengoba sekuthiwa nelethu iphasika selihlatshiwe eluKristu asadingeki manje ukuthi siqale phasi siyothatha amazinyane embuzi. Amen. Sihambe siyonikela ngawo ethempeleni noma endlini kaNkulunkulu ngoba selihlatshiwe iwundlu. Ngeke siyazi bazalwane ukuthi uJesu kuthiwa iwundlu elahlatshelwa abantu bonke. So-ke iyona-ke indaba. Wazabhayi Khiphani imvubela endala. Khipheni into endala. Khiphani into endala. Ngikhiphe izono ey'ndala ngihlambuluke ukuthi wakeni umuntu wangabona umfake emgodini wangabona. Khiphe leyo nto uyikhiphele ngaphandle ngoba uma ungayikhiphi le nto izophuma noma usukholwa. Njengalokhu ningabangenamvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Selihlatshiwe-ke asekho isidingo sokuthi singalokho siyothwala neziphambano thina sithwale isiphambano ngoba uJesu wasithwala isiphambano kwakanye wahlatshwa. Iphasika eluKristu seliphelile. Lo suku elenziwa nje lephasika lusuke lenziwa abantu ngokwekhalenda. Kahle kahle awuyiqonda uyi-understand nayo lento ukuthi iyini ngelinye ilanga lingoMashi ngelinye ilanga lingo-April. So uyayibona ukuthi into yakhiwa abantu umbuso othize. Haleluya. Osungula lezi zinto. Amen. Ngithi mangixoxa noma ngicela ngithi mina lento inkinga yabantu ukuthi bangafundi iBhayibheli ngoba njengoba nginga-explain leli gama ngingalivezile leli gama leli lithi amaRoma ingoba umbuso lo niyazo bazalwane ibona laba babechitha noma babebulala uJesu. Ngithi mina into eyenza ukuthi abantu bakwazi ukulento. Amen. Ukukhuluma noqonda iBhayibheli ngingashiyo ukuthi boyithuka abantu yilento ukuthi ufuna abantu bafunde ngoba njengoba wena unesonto lakho kuthiwa lasemaromeni sozathi wena bengithuka wena kanti awazi ukuthi yini amaJuda abulala uJesu. OPawulu kwiZenzo 16 mabeboshwa. Amen. Beboshwa babeboshwa umbuso wani wamaRoma. La lithi iBhayibheli baboshwa bavalelwa ingelosi yafike yabathatha yabavulela. Likhona abazalwane. So-ke manje uma umuntu efunda iBhayibheli uzoyiqonda lento. Amen. So-ke iyona lento yenza ukuthi singabi nako ukwesaba ngokukhuluma. Amen. Sikhulume nje yonke into ngoba uzolahlwa thina. Uma ufunda incwadi kaHezekhiya chapter 3 iyacacisa lento ukuthi ithina solahlwa ngoba igazi labantu lokuzwa phezu kwethu. Uma thina singakhulumi iqiniso, singabatabula abantu. Kodwa uma sikhuluma iqiniso befike lo ukufa bayofa bayehogweni. Siyobe igazi labo lingekho phezu kwethu kodwa liyobe liphezu kwabo. Yingakho-ke usizwa sikhuluma lolimi oluhlakazekile kubantu ngoba siyaphoqeleka. Siphoqa ukuthi lento ifikile kuthina yakhala. Asihambe mhlengo kungashoni ilanga mfuni. Njalo-ke masigubhe umkhosi. Kungabi ngemvubelo endala. Asiqhubeke khona manje sihambe ngempela. Kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi.
Imvubelo yokushinga yokusho lokushinga lezinto lezi esenzayo ukolodela abantu wenza zonke izinto ukushinga. Haleluya. Neyobubi bonke ukhipheni phela abazalwane bese ke niba inhlamenta kubonakala ukuthi hayi lo muntu usiyakholwa. Wakholwa wayilento ekade uyiyona. Wakholwa wathuka inhlamba. Wakholwa wabonakala uphethe iziqwayo uphathela abantu. Kanti uhlobo luni lekholwa. Laba abakubukayo bathini kubona? Laba ngoba wena lithi iBhayibheli umuzi osowakhe entabeni. Abantu bafuna babone ukukhanya la kuwena. Amen wazi. Kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso. Asambe phansi. Nganilobela incwadi yami ukuba ngiyathola. ningahlangani Ngiyathola bright ngeke ngiyibambe na ngiyikhulume lesinkwa sobuqotho neqiniso. Yingakho ke simabazalwane sikhuluma leli qiniso leli elifike lihlukumeza umuntu. Kube ngathi inhlamba. Ngoba iqiniso manje liyamlimaza umuntu. Abanye benza izono bazi ukuthi isono asenze. Bese kufika umuntu okhuluma iqiniso ayibhobose indaba. Ngesikhathi eyibhobose indaba ngithi uyazi wena ukuthi lento yenza vele iqiniso. Mase ikhuluma bese ihlukumeza inhliziyo yakho. Ihlukunyezwa yini? Ihlukunyezwa ukuthi kufika umuntu ozothinta lezilonda ezisenhlizweni yakho. Bese uma uzwa abantu bebhilita nje ingoba kusuke bethunukele. Siphethe ichopho la, sichopha insini. Haleluya. Ngoba uma ungathosha uzoba nemkenke, ube nenkwala ekugcineni. Kanti sidinga ukuthi ugeze, ube muhle, unuke kahle ngoba umuntu ongagezi uyanuka. So abantu abanesono phambi kaNkulunkulu banuka. Ingathi incwadi kaIsaya ethi uflathelisa ubuso bakhe. Ngenxa yezono zethu ungasicela angasizwa. Yingakho-ke la manje ilana ngiphethe ichopho ngiyakhuhla ukuthi abantu abageze insila yesono. Khiphani imvubelo endala. Asambe bright. Nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Nanso-ke indaba. Kusho mina. Kusho mina. Yini esho? Alikho iBhayibheli la likhona. Alikho esondweni lakho. Kwashiwo kanje. Awutshelwanga ngoba ugciniwe la ukuthi hlala lesontweni ukhokhe lezidingo lezi zale mali abayifunayo ngoba wena kuyasengwa la kuwena. Kuyasengwa ukuze ungabaleki. Ingakhulunywa lento. Kade ngixoxa nabazalwane ensukwini ngifakaza ngithi mina yabo njengoba ubona sibancane singaka siya lapha esontweni. Ngeke ubuze noma ubani. Kuba fani nawo wonke amasonto. Ngithi-ke mina ngikhuluma ulimi lolo ngilikhuluma engizolikhuluma namanje. Ngithi mina yabona uma unesihlami impukane abe zikunamathela. Ngiyanibona ingane ilandelwa impukane mangasindabi. Mangasindabi nje impukane eziluhlaza ezigrey ezinjani. Ngoba zizukunuka zizwe iphunga. So-ke la ngeke thina ngoba sizakuya sikhulume lento ukuthi hey uyamnuka wena. Hamba ugeza. Makumuntu omdala sithi indaba isingami. Ngoba impukane eziluhlaza sizidinga. Ayidinge kade hayi ngoba zingadingwa yithina. Umnikazi wezulu abantu abahamba nesono bayanuka phambi kaNkulunkulu. Yingakho-ke bengezi ngoba bayazi ukuthi bazokalajwa. Susa wonke udoti weyinefu lo. Wonke udoti lo weyinefu nogwayi lezi notshwala nayo yonke lento yobufebe. Khonza iy'thombe. Ithiphi bacabule iy'thombe abantu bekhola bebelazi iBhayibheli. uNkulunkulu uma kukhulunywa ngomthetho weshumi wathi ungazakhela umfanekiso obaziweyo ngoba usemhlabeni nokusezulwini ungakhonzi ungakhothamela ongaphansi komhlaba nokungaphezulu. Ungakhonzi kodwa bayakwenza baphinde bazofundisa nina ngazo iy'thiphi. Nabo lento ukuthi njani awukwazi ukutshelwa umuntu ophila esonweni athi yeke isono ngoba uzombuza ukuthi wena awusiyeki ngani. Ingakho-ke ngifakaza kanje ngifakaza kahle ngoba ngiphila phambi kwabantu. Lento kuthiwa ufakazi kaJesu ngiyibone kumina. Angeke ufakaze ngoJesu ungambonanga. Ekusiza ungaqamba amanga nje la kubantu ubone nomuntu haleluya ayibonge Nkosi.
umbona umuntu esefile sengena ezulwini. Umbona qamba amanga phambi. Ake ayikho yonke lo. Amankungu bantu baqabela amanga. Ngoba bayazi ukuthi abantu into abayithandayo. Kuyasetshenzwa la, ukholwa usebenzise. Niyazwa bazalwane. Shiya zonke lezi zinto zongahlambuluki. Khona uzobona uNkulunkulu asakho right. Nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Yebo, ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalomhlaba. Kushiwa ezabazalwane. Nokuba abahahayo. Laba bahaha abakhalayo. Nabaphangi. Nabantu abaphangi igebengu. Nokuba abakhonza izithombe. Noma abakhonza ngey'thombe. Kuthiwa singahlangani-ke nabo. Uma usukholo awuhlangani nalolo hlobo. Labo bantu abanjalo bazokungcolisa. Ingakho-ke ngithi mina abezi thina. Ngeke beze thina. Nale nje besingasikhipha isimemo kuthiwa kuzodlamile kuthiwa ubani yena ngeke ngibeke lapho. Uyazi kuzokhulunywa ngento esenhlizweni yakhe le ayithandayo. Uma ukholwa ushiya lento oyithandayo. Awushiyi into ongayifuni. Yabona ingakho-ke bengeke beze. Kodwa uma ngathiwa hawu nathi isonto lokuthi hawo uzokhulekwa la ngizothandaza. Hawu bona uza lonke uhlobo lalamakholwa afuna impilo. Angafunda ukuphuma engalitholanga endlini. Angiyazi mina le kuzothandaza ukufuna impilo. Sizokhuleka sizempini sizolwa nobumnyama nempi yobumnyama kufuna impilo. Indaba singamenywa nje ngelinye ilanga la ekhaya ukhokayi ngisazobonga uNkulunkulu la ekhaya hayi umkhulu nangu umkhulu usegugile amen. Sengithi njengoba sinomkhulu nje sesigugile cha sike sibonga uNkulunkulu ukuthi usiphele eminyaka bese siba khona ke indaba onakala uma usempepeni kangisezi. Mhlawumbe la ufuna ngikucacise ukuthi why ngingenzi. Amen. Yilento ekuthiwa ngingahlanganyeli nabantu abenza lokho. Cha hayi ngoba singanifuni bantwana benkolo futhi hayi ngoba sizenza ngcono sikholwa okungcono. Ukholwa okungcono akukho ukukholwa okudlule okomunye. Ukuphela lento ekuthiwa ukholwa kufanele wena uyenze kuze kube ngathi idlule okomunye. Futhi nakhona kusuke kubona laba abangakholwa bathi hawu uzenza ngcono. Ewe ngenziwe ngangcono ubani uJesu. Amen. Uyena ongenza ngangcono. Ngoba ngikhuluma nje kule ndawo ngiphilele ehlabeni ngiyaziyo imikhuba kade ngiyenza. Kodwa namhlanje sekungathi nje nami ngazalwa ngikholwa. Yabo ngazalwa ngumfundisi. Kusho abantu. Amen. Woza-ke angisho izifebe zalomhlaba. Yeah. Nokuba abahahayo. Yeah. Nabaphangi. Yeah. Nokuba abakhonza izithombe. Nokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Yey. Nezo sizohlangana kanjani nezo sibe sesikhona ngoba thina kuthiwa senze njani asiphume laphi sihlale kanjani-ke nabantu abangakholwa benza yonke into ngoba uma lithi iBhayibheli uma unabangani ababi labangani ababonakalisa okunjani okuhle yikho. Uma uphila nje ngihamba ngela ethaveni ngihlale nezidakwa kuzathi hawu uDlamini udlala ngathi usaphuza la. Bayaphuza-ke nje abefundisi abaningi. Kukhona ababepostiwe nje bedakiwe la ethaveni la kaMpofu la eMtondolo befundisi enibathembile. Asikhulumi-ke ngalezo zinto thina. Kodwa nje sizama ukunichazela ngoba ngeke ngikhulume ngegama lomuntu njani. Kodwa kubi ukuthi wena uyisibonelo esihle emhlabeni uNkulunkulu emeke wabe isibonelo esihle emhlabeni. Bese kuba uwena ozolahla abantu. Abantu babonele kuwena kade ubeke wena ukuthi ozoba isibonelo ukhipha abantu ebubini. Bese kuba wena obafaka obahluphekayo emgodini. Ukuthi ababone ukuthi nabefundisi bayakwenza okubi. Uzothi hayi phela umuntu osasanda ukwenza. Kwathi wani kumuntu? uNkulunkulu utheni kumuntu? Umthanda engcolile? Ya uyamthanda engcolile uNkulunkulu umuntu ongazi. Funa ngiyicacisele lo ngazi njengoba abantu bengazi ishumayela ukuthi abazi ukuze balahlwe kahle njengoba singafihli lutho. Hayi ngoba silwa nabo
kodwa sishumayelela ukuthi abazi ukuthi into endile kuze balapha. Asambe pride. Verse 11. Kepha manje Sesiyaqala. nginilobela ukuba ningahlanganyeli nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. Hey, ngiyangicaka le ndaba. Kanti iBhayibheli lisho kanje ndodakazi. Hayi, ngiyangicaka le nto. Mina bengihlala ngithi oDlamini laba bakhuluma le nto. Kanti iBhayibheli alikunalo ka. Une-New Testament, une-Testament elidala, unalelincane nelikhulu. Kodwa uyazi le ndaba. Iyona-ke nesikhathayo. Ma uyikholwa ufunda iBhayibheli ukuze uqonde. Ukuze uma ngikhuluma lezi zinto uthi amen. Yokubona ngabantu bethi amen. Kodwa labo abangawenzi lokho bazathi nesidina lo. Khathi asikala. Unesidina. Sakhulume kuphela kahle kunesidina. Manje. Haleluya. So-ke kube khona amagama angaphumi kahle ngixolele. Kodwa iqiniso linjalo. Uyazi ngixoxele nakulezi zami. Ngesikhathi ngangidakwa utshwala mina mhlengibona ukuthi akwazi. Ngangidakwa utshwala ngihlaza. Ngangilwa la aphuma lamazinyo. Ngahamba ngawuthenga amazinyo ayifake. Lawa afakelwa. Wathi uNkulunkulu kimi ushumayela ngefake wena une-fake. Uyakhuluma uNkulunkulu bazalwane. Ngawakhipha ngawafahlanza. Ngangwathenga imali ebizayo 3,000 ngempela ngaleso sikhathi wathenga imali enkulu. La ngo-97, 98. Kwakuyimali enkulu. Manje njengoba usubala nje manje. Ngawabulala ngathi kungcono ngibe nje. Bazongijwayela abantu nginje. Amen. So-ke iyona-ke lento esikhuluma ngayo. Asiqhubeke verse 12 ngoba bengifuna ukuthi sicacise le ndaba. Futhi indaba yethu sengizofunda le verse bese sifunda incwadi kaJohn 1 bese siya lapha ya. Ngifuna ukucacisa indaba ukuthi abantu bambalekele kanjani uJesu. Ngoba ngifuna isithathe isikhathi eside. Amen. Uma eyisifebe noma ohahayo noma ongokukhonza izithombe noma eyisithuki noma eyisidakwa noma engumphangi ningaze nadla nokudla nonjalo. Nizwele bazalwane. Akukhulunywa ngomuntu ongakholwa. Ukhulunywa ngomuntu okholwayo. Balungile laba abadala futhi akekho umuntu onenhliziyo embi njengomuntu okholwayo. Bengamazi uJesu. Labantu abazibiza ngokuthi bangamakholwa niyazi banenhliziyo embi abaxoleli bahlulwa izidakwa. Isidakwa sikwazi ukuxabana nawe namhlanje ade esidakiwe. Ushaya ingozi uhambe osigeza. Nivuke ngakusasa niphuze la. Kodwa lo okholwayo othi uyakholwa ngisho njalo. Ngoba okholwayo ngeke ayenze leyo. Okholwayo ufana nalento eyenziwa isidakwa. Ngakusasa bayavuka baphuza utshwala ndawonye. Awu bantu benkosi inhliziyo embi kangaka abantu bekholwa behleba ngamagama abantu banomona bayathalatha bayiyona yonke into bagijima imizi yabantu hamba besuza leyivalweni beshipha bethi hayi engathi ngingavaleka la njengoba befundile nje angabe sawuthola umsebenzi izinto zakuwenza abantu abangamakholwa abahamba bayodla umzimba kaKristu. Kuthiwe umzimba kaKristu kuthiwe amen. Sho wonke umuntu kushiwa abantu abayizikhohlakala izonakala. Niyabazi ngani khona ningayo esontweni futhi niyazi ukuthi haleluya. Into eyoni yile yokuthi abantu bafike banikezwe izivalo. Kwathiwa abajoyine. Asijoyine. Siyamemukela uJesu. Soyithola le ndaba. Mase ngibhala. Wazi Ngokuba nginandabani nokwahlulela abangaphandle. Labo abangaphandle abangakholwa akanandaba uNkulunkulu nokubahlulela. Niyazi bazalwane. Kodwa labo abangaphakathi abazibiza ngokuthi amakholwa. Wazi Nani anahluleli abangaphandle abangaphakathi bra. Thina siqala la enkonzweni silungisane ngalezi zinto bese siphumela ngaphandle sesimunye njengoba ubona uBright esuka uBright nomhleki besuka le Cape Town. Kodwa bafike la bezwa abantu abakhuluma ulimi olufana nolwabo.
kulezi izikhathi uqala ube nokungabaza kumakhulunywa ngabazalwane ngoba khona iy'pholi zabazalwane abathi basindisiwe, iy'nkeletho zangempela. Khuluma ngey'pholi ezinamazinyo acwebezelayo, iy'pholi nenwele ezicwebezelayo ongazazi ukuthi inwele zoplastiki ezazenze njani. Lapha yonke imsila yamahhashi le ifakwa emakhanda, kodwa umuntu ebethi umzalwane. Engabe kokwenze njani, iziyanuka nalezi zinto lezi. Yasho into zikaSathane. Angazi-ke komakoti ukuthi zingena kanjani. Angidlule lapho. Yebo uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. Uyahlulela labo bangaphandle. Mina sengihlulelwe ngoba vele indaba yenu seyinjani, seyi-right. Senizivezile izono zenu nazidalula uNkulunkulu ukuthi inkosi yangibona senginje ingcolile inkosi. Ngakho ngicela ukuxola kuwena. Qala ihambe indaba yakho uhlambulukile uNkulunkulu. Uzohlulelwa kanjani? Uhlulelwa kanjani kumuntu onjalo? Uzahlulelwa ngani ngaliphi icala? Yilaba-ke abangaphandle abazokwenzani, abazohlulelwa ngemisebenzi yabo abangayidalulanga phambi kabani kaNkulunkulu. Asigijime. Yebo incwadi yokuqala kwaseKorinte 6:9. Yebo nazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa. Nasifebe. Nabakhonza isithombe. Nasiphingi. Nasihlobongi. Nabesilisa abalalanayo. Uyabona ukuthi lento yoJesile ayifunakali. Lento yoJesile izodalula amele umphakathini ukuthi ingane zibona amadoda eqabulana lawo bese zifuna ukuyipractice le. Ifakwa ngamabomu. Nezo bantu bami uma uNkulunkulu edala nje owesifazane wamdala wawesifazane, intombazane, indoda, owesilisa uyindoda. Hayi ukuthi uqomane lapho uyindoda, uqoma abantu besilisa. Hayibo, ihlazo, ichilo, into engekho engcolisayo. Namasela. Nabangani. Laba abantshontsha iy'nkomo zabantu ney'mbuzi zabantu. Ney'nkukhu zabantu. Ziphelile iy'nkukhu manje azisekho. Kube ngene ey'logwini la bethathe. Sebeshintshile-ke manje bagqekeza emzini abantu bakhipha iy'nkukhu emafrijini nabo 5 kg. Adakwe insango. Nazidakwa. Nazithuki. Nabaphangi. Abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngabe uBrighton oshilo ukuthi nazidakwa. Kuthiwa ngabe benze njani bazalwane anisho nje nani. Abayolidla ifa likaNkulunkulu. Pho washinyeza isidakwa. Waholwa isidakwa. Waholwa umfundisi oyisidakwa. Ube wazi wena. Yabona ukuthi ungafundi kunjani. Ufunde lo mfundisi eBhayibheli. Athi bazalwane. Ngelinye ilanga isemlindelo wakushonisa kwaze kuthiwa uMambumbe la eMpumlwane kunekhehla lakaShembe la kaMhlungu la ngaphesheya lifundisa ngoJohn 14 mhle lithi wathi uNkulunkulu uyosithumelela omunye uNkulunkulu onjengathi. Hawu ithi mina ngizake ngizwe ke namhlanje linda le verse ngoba phela ngiliphethe iBhayibheli. Hayi aqhubeke nalo ivesi alisho lo muntu ofana nabo amusha ayaqede. Hayi bese ngisukumayo ngoba ngithuli. Ngithi mina babuzolahla abantu iphi lento eyishilo bese ngicela omunye ngithi ngiyacela ukuthi nansi le Bhayibheli leli ngiliphethe. Nansi le ncwadi ngicela ungifundele ukuthi sizwe ungafundi mina ukuze ngizwe kahle ukuthi iphi lento kade yisho. Ayikho eBhayibhelini. iBhayibheli lisho ukuthi baqandela amanga abantu kukhona. Wasukuma waxolisa. Ukube ngangithulile. Yabona ukuthi abantu bonke basuke emakhehleni. Into engekho nje. Amen. So bazalwane into enjalo siyayikhuthaza le ndaba ukuthi akufunde iBhayibheli. Osathi nje uthanda ukukholwa akakafundi iBhayibheli bese hlola ukuthi le khonza sona inkolo yakhe leyo ubuKristu ikhona yini noma ngabe iyona yini. Ngoba phela abantu banezinto zabo manje abazimisayo becashe ngoJesu. Nayo izindaba bonke abantu abakhulayo bathi hawu sifunde uNkulunkulu. Ucace kahle bazalwane ukuthi uNkulunkulu akamunye. Noma abantu bangasho bathi uNkulunkulu munye. Yimini ngingathi uNkulunkulu munye. Ngoba mina ngikhonza lo munye oyedwa. Bese kube khona abantu abakhonza uNkulunkulu.
banezinto eziningi abayikhonzayo. Bese-ke layo isithunzi sikaNkulunkulu senze njani? Siyalimala. Right? Awuqedi? Babe njalo abanye kini, kepha senahlanze. Hawu, ngiyayithanda le ndaba. Uzwile kwakho? Nanginjalo. Awuphinde le verse. Babe njalo abanye kini, kepha senahlanze. Wawunjalo ngini? Wayibona le ndaba? Kwenze kanjani? Thathe uma wami le ndaba wenza verse 2 manje. Senahlanzwa. Babe njalo. Abanye kini. Laba abanye kini. Mina nje ngangimubi, ngingcolile, ngimanikiniki kodwa akangilahlanga. Babe njalo kodwa sesenze njani bazalwane? Senahlanzwa. Sesahlanzwa. Senangcwelisa. Yilapho sifakaza ngamandla kaNkulunkulu noma ungasho umuntu hey lo wayenje angisenjalo ngadamba. Senalungisiswa. Hallelujah. Ngegama lenkosi Ngegama likaJesu waseNazaretha. nangomoya kaNkulunkulu. Nangomoya kaNkulunkulu wena uhlanze ngeliphi igazi. Amen. Njengoba usenje. Usenento uyiyona. Usemncane, uqala ukhulu uqala ukwenza isono, usenjalo. Usahlambalaza lenhlamba, usahleba namagama abantu hleze abantu bahlala emakhishini baxoxa ngamagama abantu. Babaniphize abantu behlangene bewoza umbila, bephuza itiye, babaniphize amagama abantu, bewabulala. Beyamakholwa, bebhabhadisiwe, benamagama amahle, o-Anagreda. Amen. No Alfred. No Alex. No Alex. No Ignace. Awazi nanokuthi le angilazi naleli gama lo-Tales of Kings. Kodwa nganikezwe igama. Ngoba phela ivangeli ukuthi lashunyezwa abantu ababengakwazi ukukhuluma isiZulu. Babondama befika la. Hayi ngeke labantu asibezwa khona onduku zempi la. Nosonga. Noskoto. Athi umlungu ngize ibiza kanjani lento kaSkoto? Athi no asibabambe kanje. Asithi umuntu mesemncane uzabhabhadiswa bese aphiwe igama esizakwazi ukumbiza ngalo. Oh Petros. Oh hey Petros. Come la. Khona ezakwazi ukukuthuma phela. Uzakuthuma njani methi uSkoto ngoba akakwazi ukukubiza. Uzombiza kanduku zempi. Uzathi akayazi leyo nto umlungu kodwa kodwa-ke njengoba sekuqambile igama kwathi uMaria. Sekuyaziwa ukuthi hayi hey Maria come Maria come kodwa akakwazi ukubiza intombi zodwa yini yona leyo kumlungu. So-ke kuphucuzwa lento-ke yilento abantu abakhohlise ngayo bese befaka ingubo banikezwa kwaqala lento amaphilo lezinto zamaphilo banikezwa zona kwathiwa hayi umuntu useyakholwayo ngoba naku usefake lephilo. Namanje njengoba babona befaka amajoyini kodwa bengcolile ngaphakathi enhliziyweni zingcolile inhliziyo zigcwele ubufebe nenzondo nomagqubu. Baye esontweni. Lento mhlawumbe abantu baze bashintsha gogo bayibona lento bayi-understand lento eshiwo iBhayibheli baphenduka kahle kahle. Ngoba ukwazi ukuthi uphendukile uphinda wenza into engekho. Kulungile abantu siyabayeka basonde. Ukusonda lokho bakwenzayo. Le gama elithi ukusonda. Ukusonda ukuphendula into uyijija kanti. Angikhulume ngale inobela ngiyayiphendula ngiyayibhija ngiyayini. Bajija igama likaJesu noma izwi lenkosi babhekisa phansi bayithatha so. Amen. Esikhundleni ukuthi balifunde liqonde lithi bona bayijija. Sizofakaza ngoJesu socacisa le ndaba ukuthi le ngane ezithola la ekhaya azihlayi. Le ndaba yafika kimi. Mina nginofakaza obude kabi lapha emndenini wami. uNkulunkulu evusa abantu. Ecisha umlilo wezulu kade kuduma izulu. Ekhishini uNkulunkulu angikhipha kulona ngiphethe inqina lembuzi ngehla nalo kanje ngetha. Bathi uNkulunkulu phuma wena kufanele ube. Ufakazi lo engofakaza ngelinye ilanga. Wathi phuma. Kungekho umuntu okholwayo la engimaziyo la ehlabeni okholwayo osindisiwe ngaphila impilo yami ngedwa bangithuka abantu. Manje abantu befika bethiwa, "Oh, uphethe lento olidliwe."
Ile nto yosibanibani. Ile nto yosibanibani. Akho nto yosibanibani yakho nawe. Phela ukuthi wena uyifuna. Right, asiqedele. Incwadi yo ivangeli ngokukaJohane John chapter 1. Yeah. verse 12. Ngicela ungithathele verse 10 bese uya verse 12. Wayekhona ezweni. Wayekhona Ezweni. Was Izwe lavela ngayo. bonke kwavela ngayo wazi. Kepha izwe alimazanga. Alizange limazi selikhulume ngaye lasho konke ngayo wazi. Weza kokwakhe. Yeah. Abakhe abamamukelayo. Hey, wamadoda. Kepha bonke abamamukelayo Wabenze njani? wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Nizwile ekhaya. Ile nto kade esizoyithola. Kuyamukela uJesu bese uba umntwana kaNkulunkulu. La kuqala khona imisebenzi emini. Abantu bamphika uJesu behamba naye bekhuluma ngaye. Uthi lesi sizwe sibi simdumisa ngendebe zomlomo. Bampenda la emlonyeni uJesu. Njenge Q-Tex ebomvu engathi insiyana. Abantu abaphendwa amansiyana. Labo abakholwa egameni lakhe. Amen. Seven amashiya amada extend wazazogcina la. uNkulunkulu isiphukuphuku nje. Sokuthi wayakhelani uNkulunkulu into enje. Naloko kufanele sixoxe sikhanyise ngoba ezinye izinto uma uthula ithuba uyabona nje ukwenza into engafanele. Funa incwadi yamaroma chapter 9 ufunde uverse 20 sengiyavala kodwa. Amen. Yeah. Sengiqedile kahle kahle sengikuveza nje ukuthi lezinto abazenza uNkulunkulu akayifuni abantu. Kuningi ke baningi amavesi akhuluma ngazo lezi zinto. Funda right wena mhlenge. Wena muntu. Ungubani? Ungubani ke? Yeah. Ophikisana noNkulunkulu. Uphikisana noNkulunkulu. Ngenza ukuthi nawe khona uzakuyenza lento. Kodwa ubewazi ukuthi uphikisana nomdali wakho. Owakudala wakubumba wakubeka esalweni sikama wakho. Wakwazi useyehlwini Jeremiah. Okubunjiweyo kungasho yini? Ubumba lusho kanjani? Kwakubumbayo ukuthi wangenzelani mina kanje? wangenzilani ngaba njena Ngifuna na? ukuba yiNdiya mina ngibe yikhalathi mina. Ngifuna ukuba umlungu mina. Ngifuna ukuba yilento. Enwele zami eziwuphuthu kusho wena. Kunenwele eziwuphuthu isipho sikaNkulunkulu. Ekuphila uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe. Abona bazalwane simethuke kanjani uNkulunkulu? Kusho mina noma kusho iBhayibheli wazi Ngokuba akanamandla yini umbumbi obumbeni ukwenza ngesigaxa sisinye isitho esihle esimhlophe esihloniphekayo. Ubuza ukuthi manje akanamandla yini ukwenza ke mhlambe njengoba ubona wena umlungu engathi ungcono kunawe so ufuna ukuba njengomlungu. Akanawo yini amandla ukwenza esinye isitsha esinye sihlonipheke esinye singahloniphekile njengoba wena uzibona ungahloniphekile. Uyabona ukuthi kuyisono lokho nje kuyamcasula uNkulunkulu njengoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu unesiqhele. Yabo lokho manje mawusubona wenza lokho wena so ushunyezwe lo Sathane lo. Osezothi wena enhlizweni yakho hey thuka noNkulunkulu wakho wena ngoba uNkulunkulu wakho azange akwenze. Ukhomba ukuthi wena umzali wakho waphinga ngekhala kunembi njengoba sowona. Thola abantu ke uyothi kufa umuntu la kule ngane ezithanda amabhulukwe amantombazane mayesefile umuntu sekuloko kuthathwa ibhlukwe nje manje kuciciyelwe kuthathwa izikhethi zabanye abantu zizobekwa la. Awukwazi ukukhipha into ekade isenhlizweni yakho umuntu. Uloko ngoba kuba nesitoko sokuqaqa inwele ezisekhanda lakho umkhumula amazinyo umyeka ahambe nento yakhe. Ngoba ubeyithanda vele isenhlizweni yakhe. Ikhishelwani. Umkhiphelani ngoba ubenza lento azi kahle nawe ungamkhuzi umzali. Ngoba kuhle ukuthi ukhuze uma umzali aqinisele umuntu ukuze ungabi nabo icala. Into ebangela ukuthi abazali babe namacala bayathula. Anqoba umuntu yazi ayinto intombi yami eshisiphofu. Skeleton. Esisho ngenze phezinde. Isiphofu ngempela lesi. Isiphofu amadimoni.
Spoke sihlale emathuneni nalento namathambo amade. Amen. Anweka amashiya akazowabeka la. Suyabona ukuthi hayi ke sekuyiqhikiza ke leli lika Sathane. Hamba zaqhikiza eqethula ikhanda ufuna amadoda. Kuba yikho phela enyini endwayo athumbeke ke namadoda nakhona. Bazalwane bengifuna ukusho lawo mazwi egameni lika Jesu phakathi kwekhaya ukuthi uJesu uyamukelwa bese uJesu ekusiza. Awukwazi ukuhamba ngamandla akho, awukwazi ukuhamba ngokwakho, akuyona inhlamba le. Nawe uyozibona ngamhla sowufinyelele kulesigaba liyoshintsha ulimi kulendlela okhuluma ngayo. Ayibonga inkosi. So asikhuluma inhlamba sibethuka abantu kodwa sikwenzayo sikhuluma iqiniso lombuso kabani kaNkulunkulu. Haleluya. Awulethile lo mbuso ungubani unguKristu. Ayibonga inkosi ukuthi abantu abasindiswe egameni lika Jesu bafinyelele laphi ekulazini iqiniso. iBhayibheli lisho njalo bazalwane. Ayibonga inkosi. Abantu abafinyelelile ekulazini iqiniso. Abantu umtholethe umuntu ngiyakholwa ukukholwa kodwa hey angihlangana isidina. Ayo umzalwane lo umzalwane usevusa ukhamba selengisiyilo saliphakathi okhambeni nemehlalo phakathi okhambeni. Uyabona nje kunengoma eyicula kudala eyayithi ngeke ukuthola eculwa le radio ngeke ukuthola utshwala emakholweni. Amen. Namhlanje ukuthola utshwala emakholweni ayemabi kabi. Ilento ke incwadi le ekade ngikhuluma ngayo ibabiza ngamaqaba. Ithi amaqaba. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela ukudedela indawo bazalwane egameni lika Jesu. Siyakholwa siyamemukela uJesu. Uma ufuna ukumamukela uJesu inhliziyo yakho seyivuma. Asimamukelise umuntu uJesu ngenkani. Yezwa bazalwane. Asisho nje ukuthi umuntu akakholwe ngenkani. uNkulunkulu uyafika enhlizweni yakho ayithini inhliziyo yakho ngokuzwa. Incwadi yamaRoma chapter 10 amen ithi bayozwa kanjani uma engekho njani oshumayelayo bese lithi bheka zinhle inyawo zalabo abashumayela ivangeli. Haleluya. Ayibonga inkosi. Haleluya. So-ke bazalwane sishumayela levangeli umbuso ukuthi abantu abaphenduke babuyele kuJesu bakhiphe inhlama endala bashiye izono. Amen. uJesu abathethelele izono zabo. Inkosi inibusise. Baba siyakubonga uNkulunkulu egameni lika Jesu besicela ukuthi lokho uNkulunkulu kwaziwe nguwe. uNkulunkulu bathinta abantu bakho uxege inhliziyo ezilikhona eziqinisiwe moya obumnyama. uNkulunkulu bakhulule la beboshwe khona emoyeni obumnyama ngegama lika Kristu Jesu uyena yedwa namandla ophilayo osindisayo ophila kuze kube phakade. Amen. Amen. Elokwehlela ngezandla. Amen. Siphinde sinibingelele sesivalelise sibonge uNkulunkulu ngomusa wakhe. Akusekho okunye ukuzathayiselwa ngaphandle nje ukuthi iBhayibheli liyasho ukuthi wonke umuntu uKristu isidalwa esisha. Konke okudala kudlulile. So umzalwane ngokuthi indlela ayihambayo ishintshe. Akukho lula kepha kuyenzeka. Ngoba uthi uNkulunkulu ekhuluma kubantu akwenzeki kepha kuNkulunkulu konke kuyenzeka. Uma umethemba uNkulunkulu uthemba izwi lakhe, awuthembi umhlengi, awukholelwa umhlengi, ukholwa izwi ekuyilona elizakukumisa ngoba sonke simaphambi kwalo. Kuthiwa lapha kwincwadi kaJohane uthi uma umuntu ezwa lamazwi ami ngawaloli angimahluleli kepha khona ozomahlulela. Uthi lamazwi ongakhulumayo egcineni iwona yokusahlulela. Amazwi lesi esizikhulumayo ingoba sizithatha le Bhayibheli and kumele sifakaze ngale Bhayibheli uma sikhuluma ngemlomo ubone ukuthi abantu ngempela bamazi uJesu. Umuntu uthi nami ngiyakholwa mina ngwale manje ucasuka yini ngoba le Bhayibheli ngoba yini awunalo ulwazi ngencwadi ekumele ngabe iyona impela ekulawulayo. Akufanele ulawulwe igama lebandla lomfundisi, kufanele ulawulwe yizwi. Ubona nje ngingafuni ukuba ngaphansi kwamagama amabandla athize, ngikholwa yizwi. So lezwi lelisikhuluma liyahlukumeza kakhulu kubantu abangasifuni iqiniso abantu bayakholwa. Alincengile ngoba lithi uma umuntu ezwa amazwi ami ngawaloli angimahluleli.
angikwazi ukwahlulela umuntu. Yabona banithi-ke labo basezweni bahlulela uNkulunkulu, thina sahlulelana sonke la ngaphakathi. So uma uthi usindisiwe noma uthi uyakholwa sokushanga iBhayibheli uzothi amen noma uzophuma unxapha uhambe. Kepha noma lishunyayeliwe ngoba vele lizoshaya umkhuba wakho lo ungafuni ukulalela. Amakholwa awezwa. Awezwa amakholwa abantu bakholwa impela abezwa. Ubona ngoba sefuna ukuphikisa imibhalo lebhalo ephansi eBhayibhelini. Athi hayi ngoba leyo babhalele bhalele wena. Emabandleni kaNkulunkulu wonke umuntu ufanele sibe lizwi linye, sibe mqondo munye, sibe moya munye. Kuthiwa bikhona ukwahlukana phakathi kwethu. Wayepho wena ubona ukuthi ibandla lakho lingcono, izwi lingekho ngcono, wena uyisikhohlakala babukwakho uSathane. Okay-ke sibonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona umusa wakhe. Ithi incwadi-ke sebekuzwa bahlabeke enhliziyweni basebethi kuPetro nabanye abapostoli. Madoda abazalwane siyakwenza njani? Wayesethi uPostoli uPetro-ke, phendukani, yilowo nalowo abhabhadiswe. Uma lithi iBhayibheli, uma umuntu esethathe uKristu useyisidalwa esisha, uyisidalwa esisha ngokomoya, hayi uzophenduka ube yindunu noma uzophenduka ube umlungu. Uzophenduka umoya wakhe, inhliziyo yakhe iguquke unamathele ezwini likaNkulunkulu kube lona lizokulawula. So wayesethi uPetro, phendukani, Yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zethu, Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. sabo bonke abakude. Bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, Yebo, wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni, kulesi sizukulwane esiphambeleyo. zisindiseni. Lalela izwi. Umuntu okholwayo uthatha izwi aphile. Ongafuni ukukholwa futhi ulikhahlela izwi ahambe esihogweni. Vele isihogo umlomo waso ugcwala sivulekile. Izulu-ke lingenwa abayingcosana, kepha nalo lingenela wonke umuntu okholwa. Siyabonga uNkulunkulu. Laba abafuna ukubhabhadiswa nalabo abaphendukayo befuna ukwamukela uJesu. Le mininingwane oyibonayo noma ukhona la endlini ngelinye ilanga uJesu esekhulumile nawe, ithuba iminyango ivuliwe. Lokho kushiwo iBhayibheli ikona okumele uhambe ngakho. Awunako uzithethelela futhi esonweni. Isono nje siyanuka phambi kaNkulunkulu. Wasenza walokhu usenza lokhu uzilandulela uyanuka phambi kwakhe. Awuninukeli mina ngizoqhubeka nje umzalwane iBhayibheli thanda amakha lakho yokuzithanda. So ungakwazi ukwahlulela ngikulahle mina. Ngaphandle-ke bese sikholwa nawe usuloku uqhubeka nobufebe bakho. So khipha-ke sithi hamba ufeba laphaya sikunikele kuSathane. Uma kwenzeka uthola umuzi uyaphenduka uNkulunkulu akusindise. Lithi-ke kubi kakhulu uma wona sowazi uzofela emanyaleni. Siyabonga uNkulunkulu ngalesikhathi. Sophinde futhi sicela ukuvala ngomkhuleko. Right, usivale ngomkhuleko. Baba, egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu, izwi lakho uNkulunkulu liphilile, lingamandla, licije Nkosi ngaphezulu kwenkemba ecije enhlangothi zombili. Siyacela uNkulunkulu namandla, lihlabe lihlukanise ngokuba wena uNkulunkulu uthembekile, uyakwazi Nkosi ukulungisa izinhliziyo zethu ukuze sikhulule wonke amandleni obumnyama, ngokuba Nkosi uJesu uzile wena ukukhanya, ukuba izimpilo zethu Nkosi zingahlali ebumnyameni, kepha size ekuphileni okuphakade osenzele wona nesabelo sethu osenzele sona esikuwe Kristu Jesu ekhaya ezulwini. Kube udumo nenkazimulo. Siyakhuleka sithi Nkosi kubo bonke abagulayo ngokamoya nangokwenyama, siyacela ngegama nangegazi likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, imphefumulo yethu uNkulunkulu uyiholele endleleni Nkosi eyiyona eyindlela, engumendo, enguKristu Jesu, othi wena Moya Oyingcwele ngisho beyiziwula behamba kuyo abayikuduka. Siyacela ngokuba bahamba kuKristu Jesu behlezi kuye, siyacela uhlanze izinhliziyo zethu uNkulunkulu, ufake nephanga ngaphakathi kithi, silambele izwi lakho njalo njalo. Uhlanze izinhliziyo zethu ngokuba uyafakaza ukuba babusisiwe abanezinhliziyo ezihlanzekileyo ngokuba bombona uNkulunkulu. Siyafuna ukukubona enkazimulweni yakho Nkosi uJesu, sihlale nawe kuze kube nguna phakade manje naphakade. Amen. Siyabonga bazalwane. Yabanye